Sanibonani, lokhulumayo Sjava. Decide ukuthi ngenze le video ngikwazi ukuthi ngicacise izinto eziningi about the situation engibhekane nayo and everything that's happening elifini yami. I've been reading about it and isizathu sokuthi sonke lesikhathi ngakhulumi ngithule, it's because sasitshelwe kanjalo ukuthi asivumelekile ukukhuluma ngalento about lecala, especially ku-Twitter or to the media and social media. But ngokubona ukuthi ukuthula kwami kwenza ukuthi abantu bangazi ukuthi kwenzakalani, understand, bayibuza imibuzo, ngokubona abantu bephendulana, bephikisana ukuthi kwenzakalani, and that's why ngenza le video ukuthi ngikwazi ukuchaza the whole situation. Engizoqala ngayo, okay, masihlangana uqala nje nge-relationship, kwenzakalani kuze kufike la sikhona njengamanje. Okay, sahlangana, saqala ukuthandana 2017. Masihlangana 2017, ngamtshela ukuthi cha, mina nginayo intombi. Bayamtshela ukuthi nginayo intombi, hhayi-ke umuntu oku-understandayo lokho. Ekuhambeni kwesikhathi kwashintsha, waba umuntu othi kuzomele-ke manje ukhethe, understand, engasahambisani nalento engangishilo nalento sasivumelane ngayo. Qala lapho-ke inkinga, and kwi-relationship yethu kuningi obvious abengathi lo kwadala ukuthi angajabuli ngezinto eziningi, understand. And mina ngumuntu who's very invested kulento engiyenzayo, umculo, so indaba nje yokuthi relationship ngibe yangihlula because my whole focus kulento engiyenzayo, ngoba lento engiyenzayo iyona engenza ngiphile and iyona engenza ngi-support umndeni wami, understand. So lokho-ke into ebidala inkinga esikhathini esiningi ukuthi anginaso isikhathi, nendaba yokuthi kunentombi, yabo lento. And ngihlale ngibona abantu bekhuluma bethi, "Hey, ngishadile." Angishadanga mina, ngaze ngishade. Ngabona ko-Drum Magazine nakhona kuqhutsheka nokunxusa igama lami, kuthiwa ngondla ingane. Anginangane mina, ngaze ngibe nengane, anginangane at all, understand. And ngikholwa ukuthi into eyadala ukuthi kugcine ngempela sikulesimo esikuso, indaba yento eyenzeka kule show yaseSan Arena, eyenzeka stage, and ngikholwa ukuthi leyo nto leyo wafile ngathi, not ukuthi wafile ngathi, wafila kanjalo vele ukuthi udisrespectekile, uye-embarrassed, imhlazile leyo nto leyo, leso senzo leso. And ngizothanda ukuthi ngixolise ngalokho, understand. Ngiyaxolisa ngaloko, ngiyaxolisa ngokuthi ayithole sesimeni sokuthi ahlazeke, ayithole sesimeni sokuthi abantu bathi, "Hayi, wena umakhwapheni, uthandana nendoda eshadile," yonke leyo nto. Ngikholwa ukuthi leyo nto leyo create i-frustration nakuye, and ngeke-ke ngimgxeke ngalowo ngoba at the end of the day angeke ngikwazi ukutshela umuntu ukuthi azizwe kanjani i-situation. So if leyo nto iyamhetha and leyo nto imbeke esimeni sokuthi afeel less of a person, ngizothatha leyo blame leyo and apologize. Ngiyaxolisa ngaloko, ngiyaxolisa ngokuthi ku-relationship ungakuthandi, ungamthandi ngendlela abefisa ngayo nangendlela bekumele ngenze ngayo izinto. From the bottom of my heart, ngiyaxolisa ngalokho. And le yokudlwengula ke iyinkinga ngoba phela angikhumbuli nangelodwa mina ilanga engitshela ukuthi mhlambe from ngalelo langa ngathi ngamdlula ngalo, which is 2017, ukuthi kwaba nenkinga. Ngoba le nto ayibhale esho ukuthi after lapho ukuthi mina sengimdlwengulile, azange asafila the same way, seyangisaba, sesaba nokungibheka emehlweni. Kuyangixaka-ke lokho ngoba sonke lesikhathi besithandana angikaze ngikuzwe lokho. Akukaze kube nelanga la ngitshela khona ukuthi yazi ukuthi ngobusuku obuthize mhlawumbe into ayenza ngiyithandanga, angikukhumbuli lokho. And nje yonke leyo nto leyo yokudlwengula, angihlangani nokudlwengula. All my life I've been very active ekutheni ngilwe nayo lento le yokuhlukumezwa kwey'ngane nabantu i-abuse nje. Even noma ngiperforma, always mention it: stop men abuse, stop child abuse, stop wonke ama-abuse akhona. Ngize ngifake notshwala-ke, abantu baze bahleke uma ngiperforma uma ngithi even alcohol abuse, because into engahambisani nayo. Through my music, in my private space, I've always been vocal about that. And kubuhlungu-ke futhi ekugcineni ukuthi wena muntu ozothatha and put it upon yourself ukuthi mina with my art nekhono lami, into engizoyenza, ngizokwenza i-awareness about yonke lento eyenzakalayo, ekugcineni kube yimina futhi umdlwenguli. Ayi, ibuhlungu leyo nto leyo, you understand? And I don't wish ukuthi yenzeke komunye umuntu because akuyona into emnandi, you understand? Sinemndeni, sinomama abazizalayo. Kubuhlungu nabo uma befunda ngalezi zinto, kubuhlungu uma bebona going through lento eyenzakalayo njengamanje, you understand? And ngifuna nje ukucacisa lokho ukuthi everything else engibone ngayo amabhanda, ngiyaxolisa, ngicela futhi angixolele, but le yokudlwengula-ke yona cha, into engakaze ngiyenze. Noma ungabuza noma ubani engathandana naye previously, ngaze ngishaya intombazane, angikaze ngirephe intombazane. That's not me, angiyenzi leyo nto leyo. And ngafunga ukuthi into engeke ngize ngiyenze. Ngihlale ngitshela negenge engiphilisana nayo, bafana, noma kuthiwa uzwene nomama, rather walk away, noma ngathini, noma ngenzani, you understand? Kubuhlungu-ke manje futhi bona le ngane lezi engiphila nazo ney'nkabi zami engiphila nazo ukuthi kuhlale ngishumayela leyo nto, but ekugcineni sengikule simo engikuso namhlanje, you understand? Ibuhlungu kakhulu leyo nto leyo. And abantu bayayibuza ukuthi okay, why angavulanga icala uSjava, wangenzanga ukuthi icala lavulwa after lawo ma-tweets nayo yonke into eyabhalwa laphayana. Ngihamba ngovula icala le-defamation, engikholwa ukuthi lona-ke ithuba lami lokugcina enginalo ekutheni nami ngikwazi ukuthi ngivikeleke or ngisho iqiniso lami. And so far ngizame konke okusemandleni, but ayikho into eyenzakalayo, you understand? Even amaphoyisa, uma ngizokhuluma ngento or anything, ngiyabuza ukuthi okay, nesimo esikanje, but kwenza akekho umuntu ongiphendulayo. Nethimba lakhe maselibhalela iy'ncwadi ake angiphendulwa. And into ebuhlungu ukuthi sekuyophela unyaka manje lento ikhona, angisebenzi khona ukusebenza. Niyafunda emaphepheni kuthiwa ngikhishwe la, ngakhishwa la, ngikhishwa la, ngaze nangelilodwa ilanga ngiboshwa. And kodwa manje indlela izinto ezenzeka ngayo, ngathi manje mina vele ngumuntu odlwengulayo okungamele abe part of umphakathi, okungamele abe on certain TV programs, okungamele enze ukuthi nokuthi. And leyo nto leyo inzima because angisakwazi ukondla umndeni wami. Ziningi into ezingilahlekele. Angiyenawo umuntu othanda ukukhuluma ku-Twitter ngikwenzakale lokhu, lokhu naloku naloku, understand? But there's so much engingazazi, izinto esengiziluzile. There's so much programs esengiwashuthile, mangiqeda ukuwashutha kuthiwa ngeke sikwazi ukuyidlala lento ngoba kunale nsolo ezithize ngawe. Not ukuthi insolo ethize, kuney'nsolo zokudlwengula ey'khona ngawe, so ngeke sikwazi ukuthi sikufake kule program. Ngikhishwe kuma-program, you understand? Ngoba njengoba ngisho ukuthi angiyena umuntu othanda ukukhuluma, vele ngiyithuleleke, you understand? But manje ngiyabona ukuthi kunabantu abaningi who are in the dark, abangazi ukuthi kwenzakalani. Kunabantu abaningi abangisupportayo abangazi ukuthi kwenzakalani. So yiyo into enza ukuthi ngidecide ukwenza le video, ngichaze isimo ukuthi okay, lokho enikuzwayo niyibuza imibuzo. Yike ngizama ukuphendula manje nokuthi nginitshele ukuthi kwenzakalani and how far this thing esihambe ngayo, nanokuthi kwenzakalani ngecala and nanokuthi ngixolise mawukuthi ngempela khona la engibone khona, njengoba ngisho ukuthi ngoba into ayekhala ngayo most of the time ukuthi I'm not there, you understand? I'm not there for yena, ngimthandi ngendlela akholwa ukuthi kumele ngimthande ngayo. Ngiyaxolisa ngalokho. I'm really sorry and I hope uzongixolela. I apologize and abantu abaningi ngiyazi ukuthi bazothi, "How uyaxolisa?" and bazoyithatha lento bayishintshe, mhlawumbe ama-headline azobe sethi "Java apologizes", nama-blog la ahlale ebhala nje izinto ezingekho, ezingasile and not really bakhulume ngento abayaziyo. So into eyenzakalayo ukuthi icala ngalivula, but ayikho into esenzakele ngalo and indaba yokudlula, angiyena umdlwenguli mina, into engakaze ngiyenze futhi engasoze ngayenza futhi, nanomuntu ongathi ngiphila naye ongayenza leyo nto, angikholwa ukuthi ngazwana. So yiyo into enza ukuthi ngenze le video ngichaze and after la isekho futhi into engizoyichaza, because ukhuluma into ithathe iguqulwe, yenziwe, ibekwe ngenye indlela, nanokuthi-ke besingavumelekile ukuthi sikhulume ngalento openly. So yiso-ke isizathu esenza ukuthi ngenze le video. So ngiyabonga wonke umuntu ongisekayo ngayo yonke lento and ngiphinde ngixolise futhi kuwo wonke umuntu ofila ukuthi ngimphoxile ngayo yonke lento eyenzakele. Ngiyaxolisa ngoba kunzima ngempela ukuba semphakathini onenselo efana nalezi, noma usesontweni kukhulunywa ngayo lento, abantu abahlukumeza abantu besifazane, uhleli laphayana soyajeqezwa, use noma athi ukuphi, ubukela i-TV, ikhulunywa ngayo lento and ibuhlungu lento because ngempela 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 ukusolwa ngento ongayenzile akukho mnandi, especially if uzoluza izinto, njengoba futhi ngiyi-artist nje, ziningi izinto engiziluzayo. So ngithi angenze le video-ke ngichaze konke lokho and I hope nizo-understanda lento engiyishoyo and angikholwa ukuthi ngisazophinde futhi ngikhulume ngayo lento unless kunesidingo ngempela sokuthi ngikhulume ngayo. Ngiyabonga, ngiyabonga.